inkantolo izwe ukuthi umbuso uyihlinzekile eminye imiqulo eyayicelwe yithimba labameli bakaMatlala elithi Mqoka njengoba lilungiselela icala. Abameli bafaka isicelo sokuphoqa umbuso ukuthi bahlinzeke ngemininingwane ehlanganisa isitatimende abathi senze ufakazi wombuso ophikweni oluphenya izenzo zamaphoyisa i-IPID, kanjalo namarekhodi amakhamera semgwaqeni okuhamba kwezimoto zamaphoyisa ezasetshenziswa ngesikhathi kuboshwa uMatlala. There's basically 3 issues that were left remaining. The one we sorted out this morning. I can place on record that my learned friend has provided us with a memory stick that contains one document that we were short of. I've not had opportunity to properly consult the document to see that we are happy with that. uMatlala, unkosikazi wakhe uTsakane Matlala, naboshwe nababathathu babhekene namacala angama-25 okubalwa kuwo awukucija itulo lokubulala, ukushushumbisa imali nokukhwabanisa. Umbuso usola uMatlala ngokuhlela okusocongwa okwabhuntsha kowabe intombi yakhe uTebogo Thobejane, usomabhizinisi waseMpumalanga uJosi Banyoni noyengumdidiyeli womculo owayaziwa ngoDJ Vetti phakathi kuka-2022 no-2024. uMatlala nabanye abasolwa ababili basazoqhubeka nokugqunywa esitokisini. Accused 1, 2 and 3 are to remain in custody. Accused number 4, you are on bail. Your bail is extended until that date and you are warned to appeal. NgoLwesithathu kulindeleke ukuthi lolu daba liphothulwe ngaphambi kokuqhubeka kokuqulwa kwecala ngokusemthethweni mhla zingama-20 ngoNtulikazi.